hicimos nosotros. Joselinda Beshisaya, no me hicimos nosotros. Ngibingeleleke wembukeli lapha ekhaya nje uhleli nethezekile bulalele koSimanzonke sikulethela zona ke indaba ezifika ngesikhathi siqhathiwe ke lapha ngempela ke kuyipucuzeko ngeyi17 zawo ke uAugust imbukeli impucuzeko ngempela ke kulonyaka izobe ke ihambela phezulu ke imbukeli nombani ke kumele ke aye lapha ke ngoba zizobe zikhipha ngempela ke kuqhathiwe lapha ke ku live yena ke lapha ke umbuzeni kanye naye ke umuntu wenziwa kwaphindi kwaqhathwa yena ke lapha ke uthwasa lekhansela kanye nayo ke lapha inkosi yamagcoka awuyibukele ke imbukeli lapho ukuthi ke ngabe wena ke uhamba nayiphi ke engashaya ke ulive noma engashaya ke unumber 1 phakathi kweyale emzimkhulu kanye naye ngapha ke uthukela indaba ke azipheli kweSimanzonke kepha kuphela ke isikhathi siyabonga rehearsal. Ngicela unje labantwana